Siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Sosibiya lo okhulumayo eMoy River KZN. Ngisithanda nje ukuphawula kancane ngendaba lento le yobungoma manje. Ngibona ngathi abantu basebenzisa iBhayibheli ukusupporta into yabo yobungoma, bathi iBhayibheli alimelene lobungoma, uNkulunkulu akamelene lobungoma. Bese bathatha amavesi ambala bathi baquota wona, basekela leyo nto leyo. And mucheke lamavesi abathathayo abawuhlonipha umongo wevesi awuhlonishwa. Ivesi nevesi linomongo bakwethu. Ivesi nevesi linomongo, line context. Awuvele uthatha ivesi uleke phezulu. So ngizobheka nje amavesi ambalwa la ashoyo siwafunde, ashoyo ukuthi iBhayibheli approve ukuthi iBhayibheli alihambisani nobungoma. uNkulunkulu eseBhayibhelini lo vezi eBhayibhelini akahambiselani nobungoma. So abantu abayike ukusebenzisa iBhayibheli ukusupporta ubungoma akuhambiselani. Abo ufuna ukube isangoma, ufuna ukuhlabela abantu abangasekho, kwenze lokho, kodwa ungabese ufaka iBhayibheli noNkulunkulu, ungamfaki uJehova, ungamfaki uYahweh. Angazi mabe khonza abanye uNkulunkulu mhlawumbe ungasupporta leyo nto leyo, ngabo ke labo uNkulunkulu, but ungathi iBhayibheli noNkulunkulu iBhayibheli lemembulayo iyasupport ubungoma. Fakazi number 1, uMshumayeli chapter 9, uMshumayeli chapter 9 verse 5 ithi, abaphila bayazi ukuthi bazokufa, kodwa abafileyo abasazi lutho. Lithi abafileyo abasazi lutho, awu futhi abasenamvuso, abasakukhunjulwa nakukhunjulwa. Verse 6, kubo uthando nenzondo nomona sekuphelile, abasenaso isabelo nanini kuko konke okwenziwa phansi komthunzi welanga. Lithi abasenaso isabelo nanini, nanini kuko konke okwenzeka phansi komthunzi welanga. So abakwazi ukusisiza, abakwazi ukusiphendula, uNkulunkulu akabathumi ngoba abasenaso isabelo nanini kuko konke okwenzeka ngaphansi komthunzi welanga. Ilula, obvious. Uyayizwa lento le. So uNkulunkulu ukhuluma lento le through uSolomon. Futhi phene kube khona enye verse abaseHebrew chapter 9 verse 27 lithi, kunikeza komuntu ukuthi aphile kanye emva kwaloko kwahlulelwa. Ngamanye amagama umuntu mesehamba emhlabeni, umphefumulo noma uhlukana nomzimba, umuntu uhamba uNkulunkulu ayohlulelwa for izinto azenzile emzimbeni. Phinde lisho njalo izwi kaNkulunkulu. So lisho iBhayibheli ukuthi umuntu uzomthola emfuleni, khona bayahamba bayohlala emanzini, bahlala emfuleni, khona abanye abahamba bahlala emathuneni, khona abanye abahamba bayohlala emsamo ekhaya, khona abanye abantu abahlala le ndawo abafele kuyona balinde ukuthi baze balanda ihlobo zabo. iBhayibheli alikuvezi konke lokho. Leyo imkhuba yabantu. Mangabe ukhola iBhayibheli, abuthi ulandela imfundiso yeBhayibheli, ukhonza noNkulunkulu lona kuphela, ukhola iBhayibheli, lisho njalo iBhayibheli. Mangabe ke lento le ayigwinyeki ke, usungaxabana noNkulunkulu ke, mina ngiyakuveza ukuthi iBhayibheli lithini ke. Fakazi number 2, Leviticus 19 verse 28. Incwadi Leviticus 19 verse 28 ithi, aniyakuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. Angiphinde, aniyakuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. So akumele sizigcabe emzimbeni, sigcaba labantu abafileyo. Siyazi uma ubona isangoma kuhlezi kwento yokugcaba, umuntu uyagula uyagcaba, bathi unenkinga ethize, bathi unesho nebhadi into yakhona inesiphetho sokuthi kumele ichitheke igazi ngokugcaba noma ichitheke igazi elesilwane esithize. So ilasho iBhayibheli ukuthi aniyakuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. So mangabe lokugcaba lokho iBhayibheli lesembulela ukuthi it's because abantu abafileyo. Yayizwa leyo nto. So iBhayibheli is against that, uNkulunkulu singayenzi. So mangabe uthi umntana kaNkulunkulu, wena usindisiwe, ukhuluma uNkulunkulu eBhayibheli lemembulayo, hayi cha, asigcabi abantu abasindisa abagcabi ke. Nalabo abathanda ukugcaba ke, ngicela ngingakusupport ngeBhayibheli ke, bese ke senithatha amavesi nyawo twista, wenza asho into angayisho amavesi. Asigcabi. Noma kuthiwa uyasonta, mangabe uthi ukhola iBhayibheli, uyalandela iBhayibheli, awukwazi ukuthi uyalandela iBhayibheli bese uthi uyagcaba futhi. Uyayibona lento le, ngoba usothi iBhayibheli ulandela lezi lezi ezivuna wena. Cha, akugcatshwa nje, akugcatshwa. noNkulunkulu akayishintshanga ingqondo yakhe, akugcatshwa nje. Asigcatshela senzele lutho, senzele abafileyo, abasanasabele kuloko kwenza ngaphansi kwelanga, abakwazi ukwamukela indumiso yethu, imhlatshelo yethu, inyama yethu, asigcabe. Right. Ufakazi number 3, isiKronike chapter 10 verse 13. isiKronike chapter 10, isiKronike zokuqala chapter 10 verse 13. Fundeka kanje. uSawuli wakhothama kanjalo ke ngenxa yesiphambeko sakhe asenza kuSimakade,
akaze aligcina izwi likaSimakade, nangokuba aya kobhula konedlozi wabuza kuye engabuzanga kuSimakade, ngakho-ke wambulala. Umbuso wawubuyisela kuDavide indodana kaJese. So iBhayibheli liyasivezela ukuthi esinye isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ambulale uSawuli ingoba uSawuli wahamba wayobusa wayobhula kubantu kumuntu onedlozi, wahamba wayobhula. So one of the reasons, izathu ezenza ukuthi uNkulunkulu ambulale inkosi uSawuli. Now nangumbuzo-ke, mangabe uNkulunkulu ezinye indlela bekhuluma ngazo nabantu idlozi, umbulalelana uSawuli ukuthi wahamba wayobhula edlozini kumuntu onedlozi. Mangabe uNkulunkulu ukhuluma ngamadlozi, mangabe uNkulunkulu usebenzisana namadlozi, umbulalelana uSawuli. Hayi, yabona, asibhekisiseni antushile ukuthi abangasekho abanasabelo lokwenza ngaphansi kwelanga. This is very consistent-ke ukuthi-ke manje-ke ngoba abanasabelo umuntu obhulayo kade kusuka aye kubani obani laba kusuka kubhula kubona, akubona abantu abangasekho, because bona babedlula emhlabeni bahamba babele kuNkulunkulu, umphefumulo nomoya ubuyela kuNkulunkulu owawudala. uNkulunkulu ayomehlulela umuntu, ayomehlulele ekuphileni okuphakade noma ekufeni okuphakade. Lisho njalo iBhayibheli. Kusobala, kucacile nje, akudingi ukuthi sisize sijike amavesi senze esho into. Abantu abasapota umgomo abangena eBhayibhelini, ngoba thina sesikhola iBhayibheli, imbono yethu ngobungoma isuka eBhayibhelini. Nomuntu okholela ubungoma akafike nezinto zakhe ayisekele ngento ngencwadi la thatha khona leyo mfundiso leyo, angayiseke ngeBhayibheli, because iBhayibheli imele nomgomo very clear. So uNkulunkulu akakhulumi ngezangoma, akasebenzisani nezangoma. Please sisizeni lapha. uNkulunkulu wazobulala indoda eyakwenza lokho ngoba yayilazi iqiniso. In fact le ndoda le kwaba yiyo eyaxosha izangoma ezweni, yayixosha izangoma isahamba noNkulunkulu. Yabese iBhayibheli uSawuli wahlubuka uNkulunkulu. Mase umhlubukile uNkulunkulu, sekuyena ohamba esangomeni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambulala. And imnandi akubona, akena umuntu omnyama lo, akena umuntu omnyama. Right, ufakazi number 4 nazo Leviticus 20 verse 6. Leviticus chapter 20 verse 6. Verse 6 uthi-ke, nalowo muntu ophendukele kwaba namadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu, ngimnqume kubantu bakubo. Hawu, nangu uNkulunkulu futhi uyakhuluma ngoMose. uMose obhala lokhu phela uthi-ke umuntu ophendukele kumadlozi. Hawu, uNkulunkulu wena asebenzisana namadlozi? Hayi, ngoba ufuna siphendukele kumadlozi. Uthi ukuphinga kamoya, ngoba kuya edlozini kuya komunye uNkulunkulu-ke small letter G, small letter U, ngoba uNkulunkulu le omunye ongasebenzisani kahle le iBhayibheli yasembulela ukuthi le mimoya le sithi bakithi akubona abantu bakithi. Abantu bakini abawona amadimoni. Abantu bakini bafa bayibela uNkulunkulu, wabahlulela uNkulunkulu for lezi zinto abazenze basaphila. Le mimoya sithi abantu bakithi-ke imoya yabantu abafile. iBhayibheli babiza ngama-familiar spirits. So chaza ngelinye ilanga banzi ukuthi i-familiar spirit iyini, but akubona abantu bakini. Yingakho uNkulunkulu angafuni siye kubo. Uthi umuntu wakubo uyaphinga, and uthi uNkulunkulu lo muntu lo uzokumnquma. Kusho uNkulunkulu, akusho mina, kusho uNkulunkulu. Mina ngifuna into eshiyo uNkulunkulu. Hawu, ufakazi number 5, right, uthi Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 12. Deuteronomy sahluko 18 verse 9 to 12. Fundeka kanje. Kuyothi nxa usufike ezweni uSimakade uNkulunkulu wakho akunika lona, ungalokothi ufunde ukwenza izinengiso njengalabo bezizwe. Uthi ungalokothi wenza izinengiso-ke. Ngisengifuna ukwazi-ke iziphi lezi zinto eziyisinengiso, Nkosi Simakade, Jehova, ngifuna ukwazi yini into eyisinengiso kuze ngingayenzi, kuze ngingaxabani nawe, kuze ngayidaleli inkinga, ngayidaleli imkhokha neqalekiso, kuze ngayidaleli ife limnyama, kuze ngingavulela uSathane iminyango ukuthi akwazi ukuhlukumeza impilo yami. Ake sifundeke ukuthi zini lento eziyisinengiso. Right, verse 10. Makungafunyanwa, makungafunyanwa ekhaya, makungafunyanwa kimi, makungafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikele ngendodana yakhe noma ngendodakazi yakhe ngokuyidabulisa emlilweni. I-abortion-ke leyo, mabe ungazi ukuthi udabulisa emlilweni yini, i-abortion-ke leyo. Right, so khuluma ngalokho ngelinye ilanga, uchitha igazi lemsulo, iqalekisa sihambisana naleyo nto leyo. Right,
noma umbhuli nabo abantu ababhulayo hayi uNkulunkulu akasamisani nabo na uNkulunkulu athi bayisinengiso nje bayisinengiso right ohlola imihlola bayisinengiso owenza imilingo bayisinengiso noma umlumbi isinengiso owenza iziphonsi abantu abaphonsayo isinengiso izinengi makwethu othinta imimoya abangasekho isinengiso familiar spirits othinta imimoya abangasekho isinengiso nobiza akhuphule imimoya yamadlozi nobiza akhuphule imimoya yamadlozi isinengiso konke lokho uthi uNkulunkulu kuyisinengiso akasho ukuthi akwenzeki uthi abakwenzayo bayisinengiso verse 12 yilona lo owenza lezo zinto uyisinengiso lithi iBhayibheli lezi zinto ziyisinengiso nalowo muntu lo okwenzayo naye uyisinengiso yilona lo owenza lezi zinto uyisinengiso kusimakade ngenxa yalezo zinengiso usimakade uNkulunkulu wakho wazixosha lezo zizwe phambi kwakho ngamanye amagama lezi izwe lesithembiso la uNkulunkulu abayisa khona lezi izwe ezihlala khona azixoshayo uzixosha ngoba bebenza lezi zinto lezi athi uNkulunkulu ziyisinengiso uthi uNkulunkulu ke bangasenzi so umuntu obiza lo uNkulunkulu lo ngoNkulunkulu wakhe umuntu olandela lo uNkulunkulu lo khonza noNkulunkulu lo makangayenzi into esinengiso hope ilula bazalwane iyachazeka yaqondakala lento esikhuluma ngayo fakazi number 6 Isaiah chapter 8 verse 19 kufundeka kanje Isaiah chapter 8 verse 19 lapho bethi kini funani kwaba namadlozi bethi kini mama abagama ihlobo zithamba zithi kini abangani bathamba hamba ohlola lapho bethi kini sebe advertise umama wamhlabela ingane ba-advertise usibanibani umama waseSwaziland mama waseMozambique ubaba October khona baba obhulayo lapha obonayo lapho bethi kini funani kwaba namadlozi nakubathakathi ababetha imilozi nemilozi nayo banyenyeze pho abantu abayakufuna uNkulunkulu wabo yini abantu abayakufuna uNkulunkulu wabo na ngamagama akudingi ukuthi uyekle abantu laba ngoba uNkulunkulu unazo impendulo uNkulunkulu unayo solution ithule inkinga obhekane nayo ngabona question uNkulunkulu angakusiza ngabona problem uNkulunkulu akakusiza there is no need to outsource uze uye kubantu namadlozi nabathakathi nabantu abanamalosi ngoba uNkulunkulu can help you mangabe uyathemba uNkulunkulu ungazohamba uyophinga neminye imimoya okay kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na umbuzo ke lo no question mark uthi kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na umbuzo uthi cha ngeke abaphilayo bakuNkulunkulu abayi kubantu abafile because abantu abafile abanasisabelo kulokwenza ngaphansi kwelanga inkinga ngizoshaya kamapha iBhayibheli nilifundi niyatshela uthini eseBhayibhelini anilifundi iBhayibheli na amavesi ngiyanikeza hamba niyofunda amavesi number 7 faka zogcina ke Izenzo 16 verse 16 to 18 Izenzo 16 verse 16 to 18 kufundeka kanje kwathi lapho siya endaweni yokukhuleka kweza intombazane enomoya obungoma kweza intombazane le mimoya yabathanda abantu besimama kunesizathu ngizosichaza ngelinye ilanga leso sizathu kweza intombazane enemimoya yobungoma inomoya obungoma akasho ukuthi nesipho sobungoma so ubungoma bona isipho esivela kuNkulunkulu hayi mufunda yabona hayi uthi isinengiso uthi umuntu wenza lento isinengiso uthi labantu laba bayisinengiso uyabona nje kunobutha phatha uNkulunkulu nale mimoya leyo uthi akusona isipho basemsana uNkulunkulu akakhulumi ngabantu abafile akakhulumi ngamadlozi lutho akwathumeli uNkulunkulu akathumeli umuntu ofile ukuthi akuvashile ebusheni lutho uNkulunkulu akacommunicate ngabantu abafile hayi kweza intombazane enomoya wobungoma eyayitholela abanini bayo inzuzo nazo ke nayo inhloso lomoya umoya wobungoma inhloso yomoya wobungoma inzuzo nisho nabaprofeti nabo abaprofeti abantu abanamasonto kodwa bayizangoma bafaka izangoma ifaka amasudi esifaka amasudi naso yini ihlezi kuthengiswa amafutha kuthengiswa amanzi kuthengiswa izinto izikipa kuthengiswa izinto kuthengiswa usawoti yini umngoma umoya wenzuzo umuntu ofuna umuntu onalomoya lona ohleze egijimisa inzuzo lo moya uzomsebenzisa ukwenza inzuzo ngoba lo moya lona yini umoya wenzuzo eyayitholela abanini bayo inzuzo
enkulu ngokubhula. So bathola inzuzo ngani ngokubhula. Ingake into abazokubhulela yona iyohlezi into udinga ikhipha imali. Abawusizakala ungenamali, kuhlezi uma ukhipha imali because umoya wenzuzo. Awu iBhayibheli laze lamnandi. Awu yento uNkulunkulu lolwazi olungaka kanti uNkulunkulu. Ayibhalanga ke, this is not addressed to abantu abamnyama, it's addressed sonke umuntu omzalwane ke. Ngathanda iBhayibheli alibhalelanga abantu abamnyama, limelene nabantu abamnyama, limelene nezinto eziyisinengiso. Verse 17, yalandela uPawulu kanye nathi. So landela inceko kaNkulunkulu umpostoli Pawulu, yathi yamlandela ke intombazane enomoya wobungoma. Hayi isipho sobungoma, umoya wobungoma, right? Yalandela uPawulo kanye nathi imemezela ithi laba abantu bayizinceko zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso. So le ntombazane ikhuluma into eyiqiniso, lento ishoyo iqiniso. Kodwa ke manje asinendaba ukuthi lento ishoyo iqiniso, sifuna ukwazi ukuthi ukhuluma lento oyikhuluma ngamuphi umoya, umuphi umoya okukhombisa lento oyibonayo, umuphi umoya okutshela lento oyaziyo. Sifuna ukwazi ukuthi ukhuluma ngawaphi amandla ngamagama. So abazalwane bathi umuntu othi hayi ngasizakala, yebo asiphiki ukuthi wasizakala, asiphiki ukuthi ikhonto bakutshela yona. Manje inkinga bakutshela ngawaphi amandla, umuphi umoya okutshela lento okutshele yona. Alright, verse 18, yakwenza lokhu izinsuku eziningi, kodwa uPawulu esecasukile waphenduka. The question, inceke kaNkulunkulu indaba ecasuke mangabe lento lentombazane bikhuluma ngomoya osuka kuNkulunkulu, mangabe umoya wobungoma is one of imimoya ngaphandle komoya ongcwele. uNkulunkulu uphinda sebe ngezinye izikhathi aphinda ukukhuluma ngemoya wobungoma, akakhulumi kuphela ngomoya ongcwele, because abantu abasenisiwe sisebenza ngomoya ongcwele. Thina sisebenza ngomoya ongcwele, sinomoya ongcwele, asebenzisane neminye imimoya, asebenzisane nemoya wobungoma, asebenzisane nemoya abalozi, asebenzisane nalimi moya leyo. iBhayibheli sembula ukuthi imoya yombuso obumnyama leyo. So lithi wacasukela nawo indaba ngasathi hawu my sister, siyabonga ukuthi ungumprofeti, siyacela usijoyine, ukuthi siyabonga ukuthi ungumthandazi, uyabona siyabonga ukuthi hawu ungasijoyina siqhubeke sivangela abantu ngoba mina nawe sisebenzele umbuso wodwa. Azange asho kanjalo uPawulu, ngazange asho kanjalo. iBhayibheli wacesukile waphenduka wathi kumoya, akasakhulumi nentombazaneke, ukhuluma nomoya osentombazaneni, umoya wobungoma, wathi ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuye. Hawu nange man of God, nayi inceko manje ikhipha umoya wobungoma entombazaneni. Lo moya ngathi sothi ahambiselana le moya izwani le moya. Hawu waphuma ngaso leso sikhathi. So umuntu uzothi ke noma ungeza nepassage la uJesu uMose noEliya bavela kuJesu, woza sikutolekele yona sekunikeza umongo. Ungeza ukuthi hayi uNkulunkulu kaAbrahama kaIsaac noJacob, woza sekunikeza umongo, sikutolekele sekunikeza umongo khona uzo understand ukuthi kwenzakalani. Sekunikeza umongo, ungavela lokho amavesi phezulu ungawazi umongo wakhona ukuthi kusebenza kanjani. Ngoba uNkulunkulu sokubuza ukuthi uthi uNkulunkulu kaAbraham noIsaac noJacob, sithi wena kuphela amagama uNkulunkulu awasebenzisayo lawo yini? Uyayibona into hayi uJesu idlozi, woza sibheka amavesi ukuthi athini amavesi, sibheka singene evesini, sihlaziye ivesi, sihlola umongo, sibona ukuthi sofika egcineni isiphetho sofika kusona ukuthi uJesu uyidlozini. Sobona ukuthi uJesu ufana njengedlozi lakini nisobheka, woza nezwi kaNkulunkulu sihlolisise lento le. So sengizama ukuthi abantu bafunde amaBhayibheli bangadukisa amaprofeti. Umuntu ozofuna ukudukiswa umuntu ongalifuni iqiniso, ongalazi iBhayibheli, umuntu vele ufuna ukuhlabela amadlozi, umuntu ufuna ukwenza izinto zakhe, ufuna ukwamukela umoya womgoma, manje ufuna ukusupporta. Anisupporteni ngenye incwadi ngaphandle kweBhayibheli. Ngiyacela abantu abafuna ukusupporta umoya womgoma abasebenzise enye incwadi. Ngiyacela, ngiyanicela, ngiyaninxusa, ngiyancenga abantwana bakwethu. Umuntu ofuna ukusupporta umoya womgoma akasupporte ngenye into ngaphandle kweBhayibheli, because iBhayibheli no. Hayi ngisebenzisa incwadi wrong. Manje ngoba phela abantu abalazi iBhayibheli bazodukisa. Ngiyabonga, ngiyathamba lokhu kuyasiza ingane zakwethu bazokhona bazosizakala ngale video. Inkosi inibusise.